South Africa yonke, ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Lapha enikhona bafowethu, indumandumane yadume esizweni, isihlahla somdebe nomdela mzimba bethe mfazo nempahla izwe zamadoda ibomvu nabasedede nabasenyembane mkhonto okwazi igazi ntaba ikhala amanzi dictionary ndaba idida umndeni. Ngibingelele bonke abantu abaseGoli, ngibingelele abaseThekwini. Phezulu konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Bafowethu, konakeleke ngoMgqibelo wonke umuntu kuthiwa yi-all white, ngazi noma all white party, all white picnic. Gcwalisa i-ground kodwa kusho uKhuzani. Nimbonile bafethu besebenza kanzima lo mcimbi ewuphusha, hayi kancane, ewuphusha, esebenze uphusha. Ngize lana, angizile ukuzothatha isikhathi eside nje, just to clarify ngoba ngibonile ukuthi sekuyatrenda kakhulu. Ekuseni ngibese ngithatha ucingo-ke, ngase ngiyafona, ngifonela uMthandeni, iGcokama Elisha, indoda eyaziwa ngokugqoka ngengezo. Ma ngiyifonela le ndoda, ngathi, "Indoda yamadoda, ngesabatha ngizobe ngilapho oKhozini, ngihamba nobaba udokotela, sidlala iy'ngoma zakamaskandi ngokuhlukana kwazo." Uthe maye sekunjalo-ke, ngibese ngimtshela ukuthi ngicela nawe yakho ingoma eyodwa esizoyidlala laphana, siyobe siqophisene. Kodwa-ke ngibese ngibona mfowethu ukuthi nawe ukhona kwipost yegcwalisa i-white picnic party, angazi noma party ya right. Wasethi yena, "Cha, ngikhona kwipost baba uKhehlelezi, kodwa bengingakakhokhelwa." Ngathi, "Cha mfowethu, uma kuthi awukakhokhelwa, ake ngimthinte kuKhuba." Ma ngimthinta uKhuba, ngoba ngibona ngathi uyena naye umongameli womcimbi noma uyena ophambili naye emcimbini, ngimbone uphushe, usebenza nzima. Wathi, "Cha, ungamthinta." Ngithi, "Awunankinga yini emcimbini?" Athi, "Anginankinga ma ngizowuthola imali." Ngithi, "Imalini oyifunayo?" Wathi, "Imali mina ngifuna ukukhokhela no 150,000." Uma u-150,000 ethi ufuna ukukhokhela, ngathi mina, "Hayi, akunankinga, ngimthinte." Ngamthinta-ke uKhuzani. Ma ngimthinta-ke uKhuba, wathi uKhuba, "Cha mfowethu," bese imali eseyinikiwe i-deposit ka-40,000. Ma inikwa le mali, ngase ngimthinta, "Ndoda, kuthiwa usunikiwe imali." Wathi, "Cha, bengingakayiboni mina leyo mali, kodwa ake ngiyi-check-e, ngizobuya kuwe." Wase yabuza, "Kodwa yini wena le engakwenza ukuthi kanti ulokhu ngiphusha? Yini oyifunayo mkhulu kanti?" Ngathi, "Cha mfowethu, mina bengifisa ukuthi ufike emcimbini, kunejakhethi, le jacket le ngizonitshela nje, nizokhumbula ukuthi ijakhethi etrendayo kakhulu lena ebhalwe amagama amaqhawe noma ama-legend amaningi abhalwe la." Ngathi, "Bengifisa mfowethu ukuthi kuthi uma ufika kule all white, ufike ugqoke yona le jacket, uyo advertise yona kulowa mcimbi, bonke bephelele, sisupporta ibrand yomuntu omnyama, umfana nje waseLamonto oyena owakhe le jacket, simbonge esupporta yona." Wasethi yena, "Ayi, mosho kanjalo mina mfowethu, first come first serve, imali mayikhona, ngoba vele ngifakiwe postini, abantu sebezi, abalandeli bami bazi ukuthi ngizobe ngikhona emcimbini, anginankinga." Ngathi mina, into engingayenza, ngingaseka umcimbi, ngingaxhasa umcimbi ngokuthi ngikhokhele wena le mali yakho oyifunayo, 150. Hayi, okay, ngibuyele kulokhu zenu. Ngiyabona uKhuzani ukhona, King Dlamlenze ikhona, Mpongosi is watching. Mfowethu Khuba, sawubona mfowethu. Hayi, bese ngibuyela kuKhuzani. Khuzani mfowethu, le ndoda ithi imali ayikayiboni, kodwa ithi yona njengoba uthi wena ufake u-40, cha, yena ufuna u-150, njengoba uthi wena bekuvunyelwene ngo-80, yena uthi 150. Ebese ethi uKhuzani, "Cha mkhulu, u-150 sizomnika, but namhlanje u-40 esimnike wona. Ngo-Friday sobe sisiphelelisa ama-payment. Njengoba ethi ufuna u-150, sizomnika u-110 Friday." As a businessman nami ngibuyele kuyena uMthandeni. "Mthandeni, le ndoda ithi uzofakela u-110 Friday, 110,000." Ebese ethi uMthandeni, "Cha mfowethu mkhulu, njengoba uke wakhuluma ngejaketi ngalesikhathi ubuyela kuKhuzani, kube nocingo esengilithola kwimeneja Masondo, sisihlanganisa amakhanda, vele kunala abangibiza khona, bangibiza ngo-220,000, ngoba ngibatshela ukuthi ngemcimbini, bathi banganginika u-220,000. So ndoda, cha, ibambe kanjalo imali yakho, ngeke ngisakwazi ukuthi ngize laphana ngo-150, nabo sengizoba reversela u-40,000 wabo." Ngathi mina, "Cha mfowethu, ngenxa yokuthi vele le jacket ngifuna idlule kuwena, ngifuna uyigqoke, uma igqoke wena ngiyazi futhi hhayi ukuthi uyela laphana ijacket kuphela, kodwa ngifuna abantu babone ukuthi wena noKhuzana nili. Cha, ake abantu bayeke lento yobuxoki ukuthi kuyaliwa ini, nidlala ingoma, finish. Ngifuna lelo langa uyodlala, it's either uyiphethe ngesandla noma uyigqokile, sisupport umfana laphana. Bengizoyinika uKhuzani, kodwa ke ngenxa yokuthi umatasa uKhuba naye, ngisazokhuluma naye, kodwa ngicela ukuthi uyoyigqoka le jacket lela langa, ngizowufaka mina u-250." Wathi, "Uma ungawufaka u-250, mina mkhulu, manje lo 250 uma ungawufaka anginankinga, le jacket ngalala ngisho ngiyigqokile, ngoba phela mina ekugcineni ukucula mfethu umsebenzi wami, futhi ukucula ngiyakuthanda, futhi amabhinca laphana ngiyomela isizwe samabhinca." Ngathi, "Angeke yini ufike ukhoze ukulwa laphana?" Wathi, "Cha." Angisona isidlwangudlwangu. Ngathi mfowethu, into enkulu engikufunela yona mina ukuthi uyopromota leya jacket, ukuthi kwenzakaleni after lapho in, but ke ngifuna mina uyopromota leya jacket. Wathi yena, "Hayi mfowethu, anginankinga, ngizoyipromota ijacket yakho uma kodwa ungawufaka u-250 manje mfethu." Manje uthe uma iqeda lapho, same time bese ngithinta i-office lami, same time bawufaka u-250 000 wakhe, ngamsendela i-proof of payment, ngasenda nakhuya nakhuya. So engishola ukuthi abantu abayeke-ke lento yamanga, bazohamba beyispreada, bexabanisa uKhuzani noMthandeni. Akuliwa, uMthandeni ukhokhelwe yimina, ngimkhokhela u-250 000, ngifuna ngipromotele ijacket emcimbini we-white party, of which leyo mcimbi nami ngicabanga ukuthi ngizofika. Hhayi ukuthi futhi ijacket yami, ngisapota umfana oyiqalela, umfana oyidrayivela u-Uber, i-brand yakhe ayiqalile. Ngibonga into ayenzile yamaqhawe ayibhalile, amaqhawe abhaliwe konke laphana, iy'nsizwa zonke zibhaliwe laphana, babhalwe bonke, ngisho noNgizwe naye ubhaliwe, naye ukhona laphana. Sibonga mfowethu into ayenzile, and ngilokho ngiyakusho ngithi let's all support ibhizinisi labantu abamnyama. Mina sengiyenzile i-payment ka-250 000, ngamfakela uMthandeni, ngathi, "Mthandeni mfowethu, buya." Enye into, siyabonga kubahleli bomcimbi lwana All White Party, bonge kuwena Khuzani mfowethu ngendlela oyi-hard worker ngayo. Bangahlala besho phela bethi uthwele, cha, akathwele. Mina ngimbona ama-status wami la, i-personal number-ke nginaye, ngiyayibona ephusha umcimbi, egijima up and down. Naye ubhuti lo omunye wakaZuma, bengikhuluma naye ekuseni. Ngiphinde ngixolise kubalandeli bakaKhuzani, ngixolise ukuthi angidlulanga kunina bafowethu. Ngizamile ukunithinta, nginganitholi. Ngifuna ukuthi imvume yokuthi ngicela ukuxhasa umcimbi ngokuthi ngilethe uMthandeni, ngoba naye nginale nkolelo ukuthi cha, unabo abalandeli kakhulu, i-crowd inayo kakhulu. Futhi-ke ngishilo ngathi sekuyisikhathi sokuthi ayiphushe, ka-confirm ukuthi impela uzobe khona. Akuliwa, akekho umuntu olwa nomunye, akekho oyolwa. Futhi ngizozama ukufika ngizoqinisekisa ukuthi ezokuphepha nanokuthi uMthandeni uzofika adlala ingoma, aphuma ahambe eyigqokile le jacket. Ngithi keep it up, asiyiphusheni ijacket yomfana. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise, balandeli bakaKhuzani. Ngibonga inhlonipho eninginika yona la ephejini, balandeli beGcokama Elisha, ngibonga inhlonipho eninginika yona. Sithi phambili ngengezo, phambili ngama-Blue Nation, phambili ngezika-Red Nation, akuyona phambili bafethu. Looking forward ukuthi siye emcimbini. Siyabonga kakhulu. Sebengakhuluma nje abanye abafisa ukukhuluma, sekuthiwa imali yey'lwane, imali izohamba. Sengingakhuluma mina, one, ngiyawuthanda umaskandi, nizongizwa futhi oKhozini. Kuzobe kuyimina versus ubaba udokotela ngoSabatha, sesakaza umaskandi. Umuntu ethatha iy'ngoma zakhe ayithanda, nomunye ethatha iy'ngoma zakhe ayithandayo. Ngiyawuthanda umaskandi, bayangisapota ey'ntweni zami, and futhi njengoba ngilapha abantu, nginabantu abamalandeli bami abasapota umaskandi, so kumele ngikhombise uthando, indlela nami kade ngifaka isandla ngikhombisa uthando engilibone lwenzeka. UNkulunkulu anibusise, ngiyanithanda ama-Red Nation, ngiyanithanda ama-Blue Nation zonke bafowethu. NgoMgqibelo sibheke khona first thing. Siyabonga kakhulu.